Ukuthi usalungisa inkinga yokuqala, umhlaba ukulungisa inkinga yesibili. Umhlaba unandaba ukuthi sowudile nani. Umhlaba uletha into entsha every day. Umhlaba uyakwazi ukuyithunula inhliziyo bese ipholile. Umhlaba uyakwazi ukuzivusa isilonda. Umhlaba uyakwazi ukusihlikihla isilonda. Abantu abaphila kulo mhlaba abanazwelo. Abanandaba ukuthi uyathandaza. Abanandaba ukuthi une prayer shawl. Abanandaba ukuthi uyentabeni yomthandazo. Umhlaba wokuvuka nje ukulethela inkinga eziningi. Uzoyibuze nawe ukuthi ngiyophuma kanjani. Umhlaba ube uqeda imali yokugcina bese ufuna enye. Umhlaba usha into izishaya unembeza. Umhlaba uza nesifo bodokotela bathi abazi ukuthi bazokusiza ngani. Umhlaba uza nenkinga uthi ecourt bathi lena siyazi ukuthi siyikhulume siyithini. Umhlaba uza nengqinamba ethi mayihlala phambi kwakho bungehli nokuthola. Umhlaba umind ukuthi ukubona ukuthi awufundanga kodwa ukwenza ukuthi ubhekane nabantu abafundile. Awunandaba ukuthi awazi. Umhlaba ukuvusela abantu abaziyo baqindezela. Kulo mhlaba wanganaki uyozithola ufele into engekho. Wangagawuli bese uyabheka kulo mhlaba ungazithola usejele ugwebele iqalo ongalenzanga. Umhlaba unankinga ukuthi ubani. Awukhethe bala lo muntu. Azathi uJobe lokho ebekade ngikwesaba sekungifiqile. Ngoba lo mhlabeni akunandaba ukuthi uJobe uhlala nabantu abahlakaniphile inkinga mayifika iyafika. Umhlaba unandaba ukuthi uDavide uNkulunkulu uthe usenhlizweni yakhe. Mase kufika lokho kulethwa umhlaba. Ufikela ngisho amakhosi. Ngakho ngiyaye ngimangale ukuthi masithandaza sithandazela ukukhululeka kwabanye abantu. Wena ungamuveli ungathandazi. Usuke uyitshele ukuthi lento oyibona komunye umuntu ingene kanjani. Ngoba phela mawubona sithandazela omunye umuntu kusho kona ukuthi lento ihlasela abantu. And kungenzeka nawe you are next. Mhlaba unandaba ne-certificate yakho. Mhlaba walethela uqweqwe i-rape case. Amncane angazi umntwana. Badlwengula abantu abadala. Abaziyo ukuthi benzani. Umhlaba uthatha umntana wakho othi wena usazokhula phambi kwakhe ama-kidnappers amthathe uthi uyamthola umthola ama-piece. Umhlaba unandaba ukuthi ubani. Umhlaba ungathi unemali uyisavile uthi uyavuka ekuseni uyithole ingekho ku-bank account yakho bayithethe yonke. Uthi upaka imoto yakhe egarage umangala ukuthi kanjani bangangena njani abantu kodwa bangenile bayithatha wangabezwa nokubezwa. Wena ohlezi uvuka ebusuku kodwa umhlaba mase ufikile uyahlasela. Ngakho iBhayibheli lithi izwe angeke linithande. Bese niyangimangalisa mina makuthiwa bazalwane kodwa nihambisa kwabantu bezwe. Lenziso kwabantu bezwe. Nifuna ukublenda nomhlaba, umhlaba onganifuni. Nifuna ukuthandwa umhlaba onganithandi. Nifuna ukushayelwa izandla abantu abasemhlabeni kodwa nina nitshelwe kahle iBhayibheli lithi niyendlula kulo mhlaba anisiba kulo mhlaba. uNkulunkulu akakulethanga kulo mhlaba ukuthi uzoshayela izandla. Ukulethwa kulo mhlaba ukuthi uzomveza ayinkosi. Work until the kingdom
of this world becomes the kingdoms of our God. You see, kulomhlaba kuya ngokuthi ubani. Baningi abantu abahambile masithandazela abantu. Baningi abantu abaphumile bagibela amakareni bahamba masithandazela abantu. Constance ngoba kwabanye umnandi abantu mababophekile. Kumnandi abantu mababoshiwe. Kumnandi abantu mabaqindezela. Abanye beze esontweni ngoba bafuna ukukhululeka. Beze esontweni ukuze uzobabona ukuthi bebakade bayekhona. Ukuze makwenzeka ithuba uinvite umuntu ba-invite nawe. Ukuze mabakhuluma nabantu mababona uphakeme babatshele ukuthi ngangikhona makasaphakama, hayi ukuthi bebekade bekhona nawe beme nawe. Bebakhona nje ukuzobonakala kwathathwa ithombe babonakala ukuthi baphakathi kuleyo ndawo baphuma bahamba. As long as azi ukuthi ngiyovela esithombeni ngizosho nami ukuthi ngiyamazi uprofeti. Umhlaba udlala. Singaqhubeka sidlale masifuna ukudlala. But lama spirits engiqeda ukulwa nawo manje awadlali. And niyabona ukuthi akabambe abantu abadala kuphela. Abambe indoda, abambe usisi, abambe umama, abambe umuntu nawe obokade umethemba uze naye ngapha uyamangala ukuthi kanjani naye bamdelivera phambi kwami. Because umhlaba udlala. Sihleli nje la sineyinkinga zethu. Ngakho bese ngiyamangala mina ukuthi uhleka kanjani nomuntu ukuthandaza. Udlala kanjani nomuntu ukuthandazelwa abantu. Udisturbe kanjani usuke endlini wa-ayinela kuzothandaza. Usuke wazi futhi ukuthi uza all night prayer. Usuke wazi futhi ukuthi uneyinkinga ezingafuni ukuphela. Kodwa mawufika ngapha sekufuna sikukhumbuze ukuthi kuyathandazwa. Bese ngitshela ukuthi makuthiwa siya back of amagarden singawina manje. Bese ngitshela ukuthi si ready for rapture manje. Sehluleka ukubamba i-hour sisithandaza. Sisiya siyaphi. Asazi ukuthi kumele senze makuthandazelwa abantu. Kwanana nathi sisesaba makuthandazelwa abantu. Kwanana nathi sisesenovalo makuthandazelwa abantu. Sesemningi umsebenzi. Umhlaba awudlali kanjalo. Yes. Umhlaba uvusa umntanaka umenza isangoma ana 6 ana 7 ana 8 athwasa umntwana athwala umntwana abokugudule sango uzangakwazi nokubhala into ephilayo kodwa umhlaba umntwana sokuvela umbiza ngesangoma. Bawudibana naye lo muntu lwana 16 ukufemba ungene egate uzofika la ukutshela zonke inkinga zakho. Thina abantu abekho makuthandazelwa abantu sibafushele emuva asibafuni beze phambili. Thina abantu abethu abakwazi ngisho nokufunda ubaba wethu wasezulwini. Ezangomeni bayazi yonke leyo nto, bayikhuluma yonke leyo nto futhi bayibamba njengoba bathakazela izibongo zamadlozi nabantu bama-claims wabo one by one. Babize bonke basamona ama-spirits bawathumele kumuntu. Kodwa wena una 25 na 23 kodwa awukwazi ukuthandaza umthandazo osusa into ephezulu kwakho. Bakusakhulunywa ngefasting ufuna sikunqenge ukuthi ufast. Nomhlaba esiphila kuwo udlala. Angazi ngikhuluma nawe ubhekene nani kodwa bayaphela abantu abathwalisa abantu. Bayaphela abantu ababambisa abantu. Bayaphela abantu abazokubamba ngesandla. Ngenzeka ngeke bahlwithwe kodwa bazohamba. Because uSathane makabona ukuthi umuntu usiza abantu uyamnyathela. Usathane makabona ukuthi umuntu uvela ngendlela ezi-right uyamqindezela. Bheka phela empilweni yakho kwenzakalani manje. Akekho umuntu wena ufuna ukumphoqa nofisa ukumphoqa kodwa manje uqindezelekile. Akakho umuntu omelane naye wena manje kodwa manje uqindezelekile. Mawuzibuza ukuthi yini abantu balwe nami kangaka engani ngoba bafuna umuntu onenhliziyo enhle. Usathane ubhizi manje uthinta bonke abantu abanenhliziyo enhle ufuna babe nenhliziyo embi. Bonke abenza kahle nabenza bokuhle uSathane ufuna kubenza babe nenhliziyo embi benze okubi.
mhlawumbe unankinga ukuthi sisonta nawe ngakujikela ngisonta nawe ngingabi nenkinga ngisonta nawe ngingasabheki nokuthi ngithandaza nawe pastor prophet ngibe uphenina ube uhana nguhleke ukuthi awuzali wena mina ngiyazala nguhleke ukuthi wena uphakama kodwa mina ngiyaphakama nguhleke ukuthi wena usebenzi mina ngiyasebenza ngibe uphenina ngibe lokhu nje ngikuthi ngibe lokhu nje ngibe sisesontweni kodwa